Sanibonani, siyanibingelela Indefaka Soweto TV lapha ku-Facebook silanda nangu umculi uBetusile Mcinga. Uthini? Uthi okay, I'm getting so many bookings, inquiries from KZN after my performance at Khuzani King Dlamini Mpungose at Gcwalisa iMabhida all white. Usho ukuthi benikhumbula apho KZN. Thanks Mpungose mfowethu ungenzele iqiniso. Kusho umculi owade laphayana ke kuyigcwalisa Spring Picnic beqashiwe ke emcimbini oholwa ke uKhuzani ke olidayo ukubambisana ke nasebenzisana nabo including ubaba uZuma, right. Uma ekhuluma ngale post ke uBetusile Mcinga imvumi yapha Eastern Cape ucula kakuhle impela, right. Into eyenza ukuthi ke le post ngiyithathe nakhona ngiyibona kwenye ama colleagues ami esinayo la ku-YouTube ngathi ithi ngiyibheke le post le nokuthi khambani. Into eyenza ukuthi ke uma kubhala le post vele ngicabange lo nyaka lo ngisazobuyela lapha. Vele ngicabange lo nyaka lo ngalesi sikhathi la uKhuzani ayimemezele ukuthi yena kuzongena umuntu ngengoma enama-views amaningi. Siyakhumbula-ke la kwaku-2023 i-top 10 le eyaphumelela ngalowo nyaka loyo. uMafikizolo uma ukhumbula kahle wangena, ngicabanga wangena ngayo le ngoma le ethi Viva. Le ngoma le abantu isitayela sakhe babengakasazi babesiqala wayekade eculile eminyakeni edlulile uMafikizolo, kodwa ingoma yakhe le eyayikade ihlanganise imiliyoni yagcina imfakile. Okumele ke uyibuze ukuthi yena if uMafikizolo maybe akayitholanga leya chance, akatholanga ukuthi yena angene, abantu abamthembanga ngalesikhathi uMafikizolo, maybe ngabe yabanjani impilo yakhe asazi. Kodwa ke esikwazi ukuthi uMafikizolo after lokho umculo wakhe wakhuphuka kakhulu. Yena unetalent, yena vele ubekhuphuka vele eza kancane kancane, kodwa ke i-value yakhe yabe isikhuphuka kakhulu. uMafikizolo usenze imlando eminingi kakhulu endimeni kaMaskandi. Kuyaziwa njengamanje ingoma yakhe ethi Ngconyoko ihamba phambili laphana ngama-views ey'ngomeni ey'phume kulo nyaka. Ama-EP akhe ayi-2 awakhiphile kulo nyaka mahle kakhulu, ayasebenza. So akusikhona ukuthi uKhuzani mhlawumbe mayekhiphe indaba zegcwalisa mayekhipha ukuthi kuzokwenziwani isithamarana mhlawumbe nisukwenza ngoba kunjani njani. No, it because thola indlela kuma-creativity abantu khona bezokwazi uku-engage nabaculi abathize khona bezokwazi ukuthola i-chance bengene. Sibonge ukuthi yena umsebenzi kaKhuzani uyabonakala. Bayikhulumela-ke abantu-ke bayivezela bona-ke bayivezela bona-ke abantu-ke iy'ndaba. Akusikhona ukuthi uKhuzani uyobacela ukuthi bayikhulumela bona. Imisebenzi-ke iyayikhulumela. Baningi abasazothola opportunity laphana-ke kuyigcwalisa Spring Picnic, baningi abasazokhula, umsebenzi wabo usazokwaziwa, baningi abazothola ama-bookings. Sibonge nje ukuthi yena umculi osenesikhathi eside nje endimeni afika ukwazile ukuthi yena if ethola opportunity ukuthi avele lapha emcimbini ebese ekwazi ukuthi nomsebenzi wakhe uphinde ukhuphuke. Kukhombisa ukuthi uKhuzani umcimbi wakhe usuyi-brand kangakanani, i-brand useyisebenzela kangakanani, isiyaziwa, isinkulu kakhulu. Ebese yaphika umuntu ongazi ukuphusha inzondo, ongazi nokuthi i-brand yini. I-brand iyasetshenzelwa bafowethu, kumele uyihloniphe, kumele u-respect, kumele ube-professional ngaso sonke isikhathi. Kuningi bafethu kusazolandela including umsebenzi kaKhuzani ozophuma ngazo i-21 zikaNovember. Ilokho nje manje abantu abakubhekile. Ngicabanga into ya next week leyo. Lokho nje kuzodlulisa nje nayo i-post kubonga kakhulu bantu uBetusile Mcinga. Umculo we-gospel lo bafowethu uyayishaya-ke ingoma kwi-gospel. Bayazi ingoma yakhe yangena ekhosini kwenye ama-top 10. Ingoma emnandi kakhulu eyaduma isikhathi eside eSouth Africa, right. Ngikuthanda ukuthi ngiyibeke lapho-ke le video sizodibana ngokuzayo sesizokhuluma ezinye izinto ezinhle ey'fana nalezi ey'fana nama-recognitions akhona ezalayo endimeni yomculo jikelele. Ingase sikhona ukuthi kaMaskandi ngikhuluma ngoba into ithinta umuntu kaMaskandi okuKhuzani Mpungose. Eselahle sizodibana ngokuzayo. Ngiyabonga.